yaqhamuka intombazane iphethe iBhayibheli, shaya isikhethe esimnyama neskipe sasimhlophe, ishaya ngehili elimnyama, yahamba intombazane. Ngakhohlwa siyamasha, singabafundisi ngenhlanhla njengoba ngibambile la, ngibambene noBishop omkhulu ngapha, siyamasha. Le ntombazana yahamba phambi kwethu nje, yadlula, yahamba. Yahamba intombazana, yahamba sisemashini. Kodwa ngathi ngibheka boBishop, wonke amehlo asuka abheka le ntombazana. Kwabonakala ukuthi le ngane iyakwazi ukuhamba.